Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kumna kuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyako Msavukazi Mvuleni, intokazi yaZalmamkhize. Namhlanje nginamukela ku-show esibiza ngokuthi Inkomo kaMama. So ngivakashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani, ingabe wakhokha yena umlisa mumbe noma akakakhokhi, noma ukuthi akakhokhi khona yini indlela mhlambe angasakhokhi ngayo, ngabe basakhuluma na noma basakhulumi, ingabe ke bahlangana kanjani. Yonke lento izokasichazele kabanzi njengoba ila namhlanje simuze ukuthi ingabe siphathileni sabona. Kunjani? Ngi-right nami umabani lo? Khuluma noMamtolo. Mamtolo. Okay. Oh, okay. Angizwa ngisho ukuthi usisi wami ngempela. Uzalwa kuphi? Ngizalwe eMzimkhulu, nendaweni nje enamasiko nemithetho kakhulu. Okay. So beyinjani impilo yakho ukhula? Bengekho easy. Phansi kwalamasiko lawo nemithetho eminingi. Bekwenzakalani kahle kahle? Beside imithetho nemiliko nje simo sakhona nje. Indawo. Okay. Yeah, because bebelieve ukuthi intombazana ayigqoke ibhlukwe. Ayigqoke isicephe. Gqoka nje skate ngointombazana. Eside. Ibe Sulman. No. No, like iskate nje, like siyayihla kamadolo at least. Sikade sifike nje manje begqoke eziveza amaqhezu kanje hayi. Ugqoka nje skate nje eside. Yabo. Kuya ngokuthi ke ukhulela phansi kweliphi ikhaya, kodwa mina asho umtata omkhulu wami bengafaka. Bekukhona utata omkhulu kuwoma nobaba, mase kuwo gogo noma mhlambe mina ngikhule abazali sengasenayo. Oh, askisi. Uma wami ubekade ehlala eThekwini, apha eThekwini. Then ubaba yena washona samncane kakhulu, naye ngisho image yakhe. Kodwa uma ubuka mbona kancane. Naye wangishiya same time kushona ubaba. Oh, ukisho ukuthi awubazi kahle kahle. Angibazi kahle. So njengoba uthi utata omkhulu belingafakwa, but kukusiza kangakanani lokho wena? Kungisizile kakhulu lokho because after nje ngikhulile ngongimngake life ngisazithatha izifundiso zakhe ngisebenzisa khona la ngihlala khona. As much as ngihlala emqashweni ngokungibona ngihamba ama club and stuff. So ke izenziwa manje ingane ukuthi une freedom yami ngizokwenza ukuthi uthi. Okay. So kwenzakalani ke? Ngicela ungilandise nje kusukela ekuqaleni uhlangana nomlisa owathatha inkomo kaMama, because I believe ukuthi nje ubuhle nami la esofeni kule show le uzochaza indaba enjalo. Ngicela ungiqale nje ekuqaleni usahlangana naye, nahlangana kuphi kanjani and bebunjani ubudlelwane bemekuthi nangena kubudlelwane. Ngicela ungilandise nje kuze kufinyelele ekuthenini iso la mama liyahamba. Okay, indaba yami kanje kushuthi okuyeze 25 December. Akumuntu ejabulele. Kumuphi unyaka? 2014. Okay. 25 December 2014. Because bengasahlali ngapha eMzimkhulu ngihlala eNatal. So mangibuye eNatal ngabuya sengibukeka yabo moshintsha indawo kuyacaca ukuthi Okay. So nami ngabuya ke sebekwazi abantu besilisa ukuthi sorry sis yabo, because bebengakwazi sasikade nginyama. So kushuthi uthe ngibuya ke kwagogo wami ke eNatal. Ngabuya sekusoriseka ke yabo. So kushuthi ngazo 25 kade banani nomfana engangifunda naye esikoleni. Okay. Lo mfana engifunda naye esikoleni wathi masihambisane yabo, because ngangihamba ngedwa ehamba yedwa. So masihambisana kufike umlisa thizeni nje. Mina ngangamazi ke yena emazi. Kushuthi kwakubhuti wakhe. Oh, okay. Ngibone sefika angibonanga eqhamuke people, right? Sizihambele nje kahle. Sesisuka wayijika indaba umfana lo ngangifunda naye. Bathi mina ngiyajika la senzohamba sasengihambisana nobhuti. Okay, fine. Ngizothi mina ungave ungisusele endleleni yami uthi masihambisane. Uphi nizongilahla la nomuntu engamazi njani? Thina hayi kuleke ubhuti wami lo uyangakhona, so nizohambisana fine. Okay. Yo. Esihamba ubhuti endleleni ejika indaba ebeka amagama phela. Angizemtshene into eyodwa mina ubhuti lo ulinganiselwa mhlambe eminyakeni emngakanani? Ungishiya 5 years. Okay. Yeah, because mina ngaleso sikhathi bena 17. Oh, okay. Yeah. So abafana ke mina bengilomuntu obesabayo. Not ngoba ngisaba ukujola. Bengisaba lento ukuthi mina bengidark ngalendlela ukuthi uma ngabe ngijola nomfana uzohlekwa. Ngoba uthi uthandana nawe. Uthathe phela because abantu abadaki ibona bahle impela.
iyona nto lengikhule ngayo ukuthi mina I'm not beautiful ngoba ngimnyama. Hawu, uyazi ukuthi ubaba kanjani? Ngiyabonga. Yo, okay. So, cela uqhubeke nendaba. So ake ngizothi mina ngenza indlela yokumsusa eduze kwami yabo. Ukuthi mina yazi ukuthi mengaqhamuka obhuti bami la bangangishaya bengishayele wena. Ukuthi uhamba naye. Ukuthi ngihamba naye. Yazothi naye akho umuntu uzoqhamuka la. Then avele ayenze lula lento kudlule imoto yomngane akhe ayimisa. Sigibele uhambe. Sifike sehlike stopini. Okay. Ubekile amagama angikaphenduli mina. Like angijwayele ukuphendulana nomfana. Okay. Bekila inhlobo ukuthi mothi uyangithanda ngithi okay ngiyazi vele ngikuzo ngibone noba ngiphuma esikoleni ngizophuma ngejubane ngikushiye lapho umile no uthi wongigada esikoleni angizokushiya lapho mina ngena phakathi kwengane ngiyabaleka naye ke ngemzanga lo ngqondo ukuthi okay lo bhuti lo ngizomqoma vele ngoba sihamba sobabili kade sixoxa manje kunzima ukuthena down umuntu ekade nihamba naye ithetha yabona khuluma then bese useyatshintsha wena ngivela ngathi nizoxabana somehow yabo kulonto Bawumsaba yini bhuti wabantu? bengimsaba ngimhlonipha ngisho njalo. Okay. So sihambe angibonise kubo ke cacuka kubo ngiyabazi uyena lengamazi because ingane zakhona bengifunda nazo. Okay. Hayi sihambe ngibonise nemfuyo yakubo nje ngikhaphe kucaba kuzoba mnyama kushawe 8 9 kanje. Kube nalento ethi hayi asisuke la esihamba khona sichintshe indlela because la sihamba khona angatata omdala uyeza ngisho kanjalo tata omdala amiyeza nimeke wangithola la uzongifuthula uzongishaya ngendoba ngishawa ke mina ekhaya ngishawa strong so ngithi uzongishaya tata omdala masisuke la uyabazi nawe abantu abafana basekhaya kanjani hayi sisuke lani uthani suke khona kukude kangakanani ekhaya lakho? Kukude because emakhaya iyade yakho like umuzi la umuzi le so kukude ekhaya ukuthi mhlawumbe mangilinganisa usuka workshop uye emarket ngenya. Okay. Yeah into kanjalo sikuhamba uphinde kube namahlathi nyana emancane endaweni so kushithi lo hlathi sahlala eduze kwalo kanti ngimnikeza iopportunity ukuthi athathe advantage ngazothi advantage ngalendlela awanoshela intombi namhlanje uyazi kahle ukuthi intombi into uyahlola bese uthatha advantage olale nayo kwanamhlanje. So kusho ukuthi ukujola kwethu wangibona bangiyamsaba yabo wanibamba wangibamba izandla wangilalisa wangidonsa ipenti yadabuka futhi wenza into ayenza uma ngizange ngilinde noma zaqede ngamdudula ngamtshela ukuthi lento yenzayo uyazi ba mina ngizoshawa ekhaya wena uzuba right kimi azothi yena uyaxolisa ngizothi mina njani ngoba phela angisakwazi ubuyela emuva ene uyayazi na ukuthi once wenza kanje intombazanini akumelanga ngigoduke ngekhaya kumele ngigoduke nawe ngiye nawe kimi yabo. So waba nalento ukuthi hayi thatha ifoni yami uzothi ngoba ekhaya kunomsebenzi and stuff uzothi mangabe sewuphela umsebenzi nge28 uye ekhaya nabantu badala ngizothi mina ngibona ba engilomntu uzama indlela yonke ukungilahlela mina ke bekunalalanto trust issues angimthembi umuntu waseThekwini xobo umuntu osebenza eThekwini cha awumthembi lutho. So ngizothi mina ngivumele ukuthi angavuki ngakusasa baleke. Okay. Na yena wazi ukuthi ngizofika nge28 kanti mina ngiyazi bakusasa mina ngiyanqonqosa mangifika ekhaya zangilala ngalala ngibheke ewindini la ishone ngakhona because angiphelezela ngifika ekhaya kwakumnyama 10 kanje. So mangiphelezele ofika ekhaya wangishiya ngenhlanhla ngafika ngekho umuntu ekhaya ngoba ngafika khona babona ufika esikhatsini ngazoshawa futhi yabo. Hayi ngifike awuanti abakafiki uKhisimusi base Khisimusi nabakabo yakho umuntu nje khona ubhuti wami kuphela naye futhi azange ngibone mengifika. Silale ekitchen ekhaya masibaningi so ngendlala ekitchen ngahlala ngalala ewindini kubona ewindini ulala uqobile kanje then bese unqiki so ngalala kanjalo. Ukusa kwaziwa mina kwazi phela kwakuzoba nomcimbi wentombi. Okay. So nje akuzoba nomcimbi wentombi bengenzelwa umcimbi nge24 ngifakile iziphandla zomhlolo. Oh okay. Kumele ngizogqoka ke isigege nangabe uyaza igege yakho kumele uzoqala ugqoka isigege kwabheda. So babuya nini ke ekhaya abantu abadala njengoba ungaficanga umuntu?
babuya ngakusasa. ngakusasa. So immediately bafika and wena uyaxhuma uyahlala. Yabatshela istory sikwenzeke noma Kwazi mina ukusa. Ungene nje ade wenze umsebenzi uthola ukuba kusanezitsha zasemzini yabantu ezibolekiwe. Okay. So ngathatha mina because ekhaya akekho umuntu engikwazi ukukhuluma naye. Totally. Why? Akekho umuntu engisondelene ngalondlela ukuthi ngaze ngitshene. Yabo. Ngempilo yakho. Ngempilo yami. Mhlambe ngoba anisondeleni kubudalwa yini uyabasaba badala kakhulu noma abakunikeza ithuba. Yonke into engiyikhulumayo abangibelieve. Oh, okay. So uye wakhetha ukuthi ongcono vele into nento eyenzeka la kuwena uyivalele esifubeni sakho. Yebo. Okay. Because ever since nje ngakhula mangisho into iba ihlaya. Mangisho into ejiki beyihlaya so ngagcina ngiclam ngalondlela so ngagcina ngiyeke ukukhuluma ngezinto engiziphatha kabi yabo. So ke ngasukuma ke ngathatha isitulo ke sakamakhelwane yabo. Ngasihambisa. Mangifika abasaleli. Kuvuke ingane zakhona kuphela. Kukhona ke leyo ntanga yami ebeyumembo yemendweni kuyona seyine experience lento. Okay. Shuthi wangibona ngiqhamuka ukuthi hey ku wrong la khona ku wrong futhi yonke into wrong. Abuza hayibo mngane wami alright ngizothi mina ngi right yindaba ngilihlekise futhi uyasazi i-fake smile yami lo muntu othanda ukuhleka mina ngahleka strong but halala ngawabona ba yonke le smile is fake ngithi mina hayi mina ngi right. Hayi ngihlale ngilo ngijikeleza lapha eminyango kubo angeze ngikhuluma ukuthi ngize ngani ngithe ngisalethile isitulo siba ngijike mina ngigoduke angigoduke because ngifuna abani ngifuna u-auntie ungibiza u-auntie kuma khona. Oh, okay. Ngizothengiswa ngibe ngibona kuphuma sisi wakho omdala ngibuza hayibe u-right ngithi ngi right libe ngincazele ukuthi uye wageza na ubuye angezanga usaqokile sengqoke nje exactly ngalendlela ebekade ngishiya ngayo. Iphenti le lidabukile lidabukile libambekile nje kancane ngigqokile nje. Okay. Because kwathiwani masiyalo kuthiwa if kwenzekile sugeza kwenze sizokwazi ukubona uba okwamanje noma kwakudala. Okay. Sikwazi ukuthi noma sikwazi ukukhulumela noma ufika uphiko yabo ukuthi lento le yamanje manje masogezile abanye amantombazana awabonakala. Wow. So ke ngathatha lo myalo ke nami ngangaphi wenza kanjalo. Okay. Okubhlungu ukuthi mina bekuthi mangibuza ukuthi ngijolwa nobani angijoli. Akwazi bamfana enjola naye ngoba bengajoli vele. Waye first yanje kuyo yonke into. So abize ke ngigcine sengichilo ke kumngane wami ngibuze uphi auntie athina olapha endlini usalela ngitulele nobathu no ngibona ba angina choice but ungena ngaphakathi ayi ngingene ekamereni labo auntie ngicela ukukhuluma nawe auntie aphuma okay ngingakakhulumi ngingawavula umlomo akuze ukuthi wenziwe uba yo angavula umlomo ngiyakhala kuphela like inyembe zaziphumela but wenziwe uba wavela wathi awuphilo yomfana ngithi mina vele ngiyemsho igama lakhe umfana athi avela ucaba bayahlobana nalo mfana yabo abe nala angimfaka manje ngimfaka udilema ukuthi it's either choose umfana wasihlobo sakhe or choose wena yabo but mina ngoba like nokuhlonipha emphakathini kuyakubenefita yabo yonke lento maze ngihloniphayo ethumekayo so kwangibenefita lokho ukuthi bakwazi ukungimela. Okay. Babazi ukuthi anginamzali if ukuthi akuyibona ubani ozwe yabo babayazi impilo engangiphila ekhaya ukuthi njengabe ngiphila indlela engiphila ekhaya ngiyintombi kuzoba njani manje yabo so yonke into babeyenzela ibenefit yami. Hayi ke babize ke noloma bengihlola ke kuyena behleze ngihlola ngoba ngenhlanhla yami nge24 ngangihloliwe ekseni. Oh, okay. Nge24 ngangihloliwe so even if uyaphika nge25 yonke lento yenze 25 singiye 26 manje December. Shuthi ke kuhlanganwe ke kukhulunywe ke kugcine sekufike ethi akubiza utata omkhulu lo bengafuni ukuthi makafake. Hayi yabona nje. Wabizwa ke. Lebe ngithi ngiyambaleka avela abize. Hey mina lo ngamhlangabeza eminyango. Angena vela akazi ukuthi ubizele namhlangabeza eminyango apho ngiphuma wabe ngena eminyango. Hayi ke afika watshela. Mina njengenjwayelo ngilindele ukuthi mangibiza ngizoshaya. Wavela phelelwa amandla.
Athe ngibuza wafika wangibuza ngamtshela ngamphendula ngitshela ukuthi hayi kukwabani wesibongo. Okay, caba ngishuthi nenkomo zakhona beziluswa lapha ekhaya yabo kuhlanganise nezasekhaya manje shuthi ngebreaka lo relationship ngibafaka kwenye yabo nga-understand indlela eyenza uba angakwazi nokureact angazi uma maka-react athini. Yes. Yabo. So kushuthi-ke kuthiwe-ke magodwa kiwe ekhaya nkosikazi ka-anti makiwe ekhaya ngihlolo kwenzeka izoqiniseka bahambe into okuyiyona ngoba kukhona lento ukuthi amantombazane ngoba esaba ukushawa athi umfana othize yenzeke nini izinto yenzeke izolo makuthi kuyabhekwa into yakudala ngoba naku usukwalala nomfana othile ngayizolo usezuthi uyena. Kusho ukuthi-ke ake ngihlolwe babona angibuza umanye mama awukho esikhathini angekho esikhathini kwenzeke ukuthi ngicizele ayike sihambe u-anti-ke lo udade ubawo wami-ke akekho ngemzini akhe ayolandwa-ke kushuthi-ke ukulandwa kwakhe kuthiwa makaqophe endleleni uzosithola phambili. La endleleni-ke kube kunesisho ukuthi-ke uma ngabe uqhutshwa intombazane iyashawa endleleni kuze kuyofika la khona. Mina le endleleni hamba namazalukwazi phela mina ngishawe hayi hamba namazalukwazi ngangedla phansi angithole egeyithini la komfana anginqande egeyithini la komfana ngifune kushawa ngisengisindile ekhaya ngisashayawanga so angizushaye lobo mama endleleni manje angifuni noba kuze kubonwe la endaweni ukuthi bengiqhotshiwe mina ngifuna noba yaziwe I mean lo ngigijima ngiyahamba ngiyagijima kunzima nje phela ngigijima hayi ngibashiye ngiyobalinda ngakubo umfana wangibona ngiqhamuka hawu siphuzela notshwala. Oh, okay. Ubalekela yona lento le. Wayeme nabanye abafana. Mase sisuka lapha akasasuki nabo. Uthatha ukhazini wabo intombazane uthi makamkhaphe. Kanti sizongena endlini engakaphumeli phezulu ukuthi iyofika ethavini because ushuthi wayesayongibambela utshwala abizwe. Athi hayi ngiyabuya athi hey buya. Ayabuya. Mengene eminyango kona ngamehlo okuqonda sabe sahleka soyi2. Nihlekelani-ke manje? Kwalo phela angilindelanga ukuthi ngizothi uma ngiphakamisa amehlo eminyango ngimbone naye engalindelanga ngizothi mayile kunjani yabona. Vele uyazi vele ukubizelwana uyayazi lo. Uyalazi cala lakhe. Lo mfana onamahloni uthembakele. Hayi engeni. Kubuza yazi avela athi umalumakhe angeke ngisakubuza nokuthi ayazi le ntombazane ngase ngibonile uyayazi. Uyithathe ephi le ntombazane lo? Athina ayachaza istory nje ngalendlela nami ngisichaze ngayo ukuthi hayi sithothene endaweni ethile kanje kanje kanje. Okay. Umkhaphe waphelela laphi umkhaphe waphela endaweni ethile. Okay. Le ntombazane le ithi wena umoshile. Yakena ubreak wakhe uthi umoshile. Umuntu usekumoshile. Le ntombazane ithi umoshile athi hayi. Uphikani manje? Uthi umoshile. Hawu. Ukungazi kungikhapha yonke le ndlela uyayazi. Kodwa yokumosha akayazi. Ukukhulula ipenda akayazi. Aphike. Akuwesike manje vela akhulunye lo bhuti wakhe. Lo bengekho. Athule duyeni. Akhuluma ubhuti wakhe athi what if umosheke Natal esika khona avela athi lo mama oseduze kwami lo muntu bengimhlola uhloliwe ngi24 njengombona efaka iziphandla nje bengeke azifake iziphandla lezi ngahlolwanga. Hayi ukucaba uyakhuluma uyaphendula ubhuti wakhe uyaphendula vela athi no mama athi yazi ukuthini nginenza into ezilula sisi uyakwazi ukuhlola ubuza umamezana athina ngiyakwazi doki yange nawo amantombazane ekhaya okay samthatha manje simsesicansini kubuza umfana uyavuma athi hawu athi ngiyavuma okay so njengobuvuma-ke amhlalise phansi makathi mntanami uyayazi ukuthi ukulala kwalo mntana esicambini inkomo watholakala ukuthi akaseyona virgin inkomo and kwatholakala ukuthi vele lento ekhuluma ngayo yayizolo inkomo leyo. Uphinde futhi lapha esicambini angeke asasukuma singayikhiphanga inkomo. Uyavuma uphinde sihlawule futhi omama laba beze la ngokungcolisa igama labo uphika umntana abeze nayo inkomo lezo shuthi sezizonke le nkomo zo4 beside inkomo wami ngale ndlela uyangilobola. Akakabalwa nje inhlobo yamama. Akakabalwa yamama. Yo. Hayi
athiwa Umlisa lo uyasebenza? yasebenza kahle futhi. Okay. And futhi kushuthi yena vele wayezimisele ngokuthi athathe umfazi because wayinayo yonke into, imali ayigcinile yonke into. Manje pho yini amthathe ngesinxele? Why wenza into ekanje? Noma ukwakhona wayekhona wayezimisele ukuthi uzomthatha kwenzeka lento leyo kwawe twist ngisho njalo angazi. Yeah. So kushuthi ke ubhuti wakhe ke nomalume wakhe bamkhiphe phandle bawukhuluma naye eminyango ukuthi mfethu uyayazi lento le ozifaka kuyona. Kushuthi agcine evuma ke eminyango bembuza ukuthi yindaba emenza ukuthi aphike bathi wona hayi ingxaki namahloni ukukhuluma phambi kwabantu abadala. Yebo vele namazi ukuthi unamahloni. Hayi afike amvumele futhi lo bhuti akade emphikela. Hawu Uyena futhi lo mvumelayo ukuthi hayi uthi uyenzile. Okay. Manje sizokhipha ke imbuzi because ukhishwe imbuzi. Kuzothi ke ngoba kwakunomsebenzi khona yabo. So nje akunomsebenzi athi uma khona ngicela ukuthi athi yena lo mfana uzoyikhipha imali yabo. okay. Bese athi ke ubizwe ke lo mali ke ezokhishwa ke ikhishwe ke inyawo zabo mama engihamba nayo. Kushwa neinyawo. Hayi Okay. Umbethe babhula umbethe nje. Oh okay. Suka le bizala behambela amanyala wethu sabantwana. So ngisho ukuthi acele kumamezala ukuthi ngicela ningagikizi maniphuma la eminyango ngoba amehlo abantu asho nje kanjalo. Athi amehlo abantu ngenza umcimbi la ngoba uzongilethela amehlo abantu lokho. Hayi afonele ekhaya utatomkhulu athi ngicela abantwana bengasiqhathi. Okay. Ngicela ukuthi umntwana nemgcini uzozolandwa nge-28. Ugcinwa kuphi ke manje? Ekhaya angenitho tatomkhulu bangabuyi nami. Oh okay. Lapha emzimkhulu kunomthetho kanje. Wa break intombazane uyayizeka umfazi wakho lo. Oh okay. Ayikho lento ukuthi wa break intombazane udlulela kwenye. Mbreakile umfazi wakhe. Okay. Hawo. So ke naye kwakumele comply ke kulo umthetho lo. Hayi good vele bekade eshilo ukuthi uzomlanda nge-28 ngoba mina nginama trust issues ngasave igama lami. Nalapho ngisave igama lami nesithunzi sakhe. Ngayo yonke lento le. Ngoba kuba ngangisengifundisekile ngendaba ukuthi umuntu umekubambe ngenkani rape leyo. Mhlawumbe ngabe ngahamba ngombophe yes. Yabo. Because anivumelananga phela. Asivumelananga ukuthi siyayenza lento. Ngangekho ready. Ngamna elifini nami ngifuna ukuthi ngiqede umatric ngeuniversity ngesale Virginia. Kwakuyiphupho lami lelo but ke kwenzeka. So kushuthi ke mase siphume ke yabo sigoduke. Magoduka ngibashiye ngemuva ngihambe ngephambili. Okay. Basale bekikiza ke endleleni behambe kikiza ke phela angene vele sekuyazi ukuthi kunentombazane ebeqhotshe. Indaba ke lapha as much as kuhlukene imizi. Kodwa kukhuleka. Sigijima ngathi internet. Sigijima ngathi Nothi ngiqhelelana ngalani. Sigijima ngathi internet indaba. Wena mina nje ngitshela ukuthi ngifihlile. Even abangani bami bengazi. Hayibo. But bazi babuza hayibo mngani. Ujoleni nalo muntu thina singazi. Ujoleni naye. Kithi manje lo omunye futhi uyahamba yongidayisa. Camanga uba ngangiphikiwe la ngiyakhona. Uthi hey ubekade kubani izolo. Bathi ukuthi uyenzelani into eyenzayo mfethu ngiyakutshela ukuthi kwenzekeni. Uyazi kahle ukuthi mina nabafana ngidibani nabo. Ukuthi ngimqomile umfana akusho ukuthi ngihambile ngajola naye. Yabo. Ay ngathi ngidlula nje wathi wangibiza omnye umngane wami hayibo mngane kwenzekeni ngathi na ngingafuni ukukhuluma hayi uzophinde ukukhulume nawe ngihambe ekhaya tatomkhulu mayingena mina ngiyaphuma mayiqhamuka lapha yini imphambano kumhlonipha noma ukumsaba ngiyamsaba like ngifuna baza ngithinte ngoswazi ngifuna ukushaya ngisafuna ukushaya ngishawe kakhulu mina shawe kakhulu lento ukuthi bese ngenza wrong ngamaspom ngoba ngiyazi vele ngizoshaya like bese uzazi ukuhlala ngenze wrong ngizosengijwayele ukushawa yabo so mayiqhamuka umgqomo wasekhaya sohlezi ugcwele mbetha u6 but usohlezi ugcwele ngoba maqhamuka tatomkhulu lapha mina ngibhakede lami shona emfuleni ngifuna ukungena endlini esekhona hayi ukuthi angene ngiyikhona endlini futhi ngifuna kube khona abantu singayozo so ngiyazi ukuthi bakhona udaba wami
Wakodwa buso wami ngiyazi ukuthi okay hayi yonke into imdoro ngeke ngize ngishaya. Mawubhekile abazali ibaphatha kanjani leyo nto leyo? Angazi noma ngizoyibiza ngenhlonipho noma ukusaba noma yini. Lokho wakwenza nje ukuthi akangakufici endlini. Kunalokho wena ungafica yena. Mawubhekile bafila kanjani ngaleyo nto? Even ilihlo lakhe nje lelizikhulumela ukuthi uyanyanya. Okay. Like unyanya nje ngisho ukuthinta ngisho ukudla ngidlile lento engiyenzile. So nje ayivela ngibheke nje kabi ngibona ba ilihlo lakhe. Nami angikwazi ukumbheka because nami nginelihlo lami elimbi so maye clashana vele nje hlezi siqatshanisa amehlo ami ukuthi ilihlo lami libi amehlo ethu ayefana. So make ngambheka ngaleli lihlo vele athi ngimbheka kabi. Yabo so nje ngangafuni kwakuba even eroomini eyodwa nathi. Usaphila yena? Uyaphila. Bunjani ubudlelwane benu manje? Sanjalo nje. Namanje? Yo, okay. So okwaphinda kwawenza ukuthi ngiphinde ngibuye emendeni sengihambile. Kwawenza wesikela. Imaka uqhubeka la khona ke umfana ke esezokhokha ke. Njengoba uchaza manje ukuthi bowusumganile kanti. Weza wazongilanda nge28 as promised. Okay. Ukulanda kwakhe sahamba sakubuke ngahlaliswa ke emakhaya hlaliswa iviki but yena ngihlaliswa 3 days. Ngahla ngasokunyiswa nge31 December. Abanye nje beqhumisa awuqedanga iviki. Izathu kwakukuthi khona ungazwisisani mhlambe lapha ekitchen. Ngagcina sengenza into wrong ngokunye. Wena uyamthanda ufana vele noma ukwesimo nje indlela kwenza ngayo? Ukwesimo. Wasale nje ngasale sengenza nje ukuthi okay fine mangenzela abantu abadala. Nesithunzi sami ngoba into ebalekile into nesifava nesithunzi. If ngiyala la ubani ophinda ngithatha? Ubani uthatha izilapses zenye indoda? So wancamela kona ukuthi ukhethe abantu abadala kunokuzikhetha wena. Mina bengayazi into ekuthiwa ukuzikhetha wena. Bengazi obheya abantu abadala. Bengazi lonto mina. Phela. So kushuthi ke ngahamba ke. Ngaya kubomfana ke ngagana ke. Ngasukunyisa ngincisha lo maJerman wakhona. NgwamaJerman. Kushuthi bahamba ke bawubika ekhaya ukuthi ake umfana ungithathile. Okay. Ngabuya ugqokiswa ke. Ngahlala Hayi mehlaka la kuqala nje sikushubile. Wahlala kuphi kanjani izanazo? Ngahlala mhlawumbe inyanga ezithi nje. Ngahlala uJanuary, February, March, April, go May. Ngase uhanjiswa yini manje? Still isimazivumi. Asivumi ndawo. Noma uthi uyancenga inhliziyo. Mina sengi-accept ukuthi okay, sengifunda ukumthanda. Okay. Yena the more ngimthande mo yena kwehla kuyena. Vele umuntu wezigate vele. Yabo. Ngangikwazi lokho kwaba ngiyakuyena. Even ubona mangabe uzoyala kuzoyala umakoti uthi ake mntana mina uyobekezela. Lo mfana lo yazithanda ezigate. Yona into ngizwayo ebantwini ayikho into ethi uyobekezela ngoba kunje ngaphandle kwezigate nje. Vele ngingasho ukuthi okay ngicela singangeni lapho because nami ngumuntu wesifazane and lokho kushoyo right now ngingakhuluma mhlambe kugcwala ama page ay34 mase kuthi ngiyakuqala and nje kuningi kakhulu ngicela uqhubeke nendaba. So nami ngamkela ukuthi okay futhi vele ndoda engiganile indoda yezigate. Okay. So mavele ngihlisa umoya phansi. Nike nabusiso ngabantwana? Hlobo ngangipregnant kwavela lengxabano zakubo wangiphusha ubancane wakhe ngayowa saphuma sengihambile. Ngiyangazi ba ngipregnant ngasasikhathi ngangingazi because ingqondo isancane phela. Ubone no mo break wesomdala kwaye ingqondo yakho iyayehla. Yabo. So ngangakakhuli ngalondlela ukuthi ngazi uba ngipregnant yabo. I-menstruation cycle yakhe ihamba kahle kodwa njengoba uthi wawungazi ukuthi wawupregnant. Kona I do understand ukuthi bakhona abantu abathi bekhulelwe mhlambe ngeinyanga ezincane bebe menstruate futhi. I think ngisana 2 weeks 3 weeks lapho. Oh okay. So mayiphusha kwenzakalani? Washayeka phansi and so kushuthi kanje lento le uma ngabe umyeni wakhe ehamba yosebenza. Wena salo lala ekitchen nabantu bomndeni. So kukwena ke umuntu wesifazane uyazikhetha ukuthi uyalala ekitchen noma uqhubeka ukulala endlini yakho. Hawu. So mina bathi sithini isizathu esingemuva sokuthi bakulalise ekitchen unayo indlu yakho? Umakoti abaninzi bayafeba.
Oh, so fanele uhlale ugadeke ngokuthi ulale kitchen. Should uhleli umele ugade, uhleli usuke emehlweni abantu. Oh, Yabo. okay. Ukuthi kwenzeka ukuthiwa uyafeva kanti awufevi, ngumuntu okuzonda nje. So kungcono kona vele ukuthi ulale Ulale kitchen. kitchen. Nokuthi ke ungazizwe lonely yabo. Yeah. So ke nami ke ngaye ngilale kitchen ngendlela leyo ke. So kwangabi mnandi because Ulala nobani la kitchen khona bani? umamezala osisibami nomakoti omdala nami. Bayakusuzela nje la. Ngiyadlala. Ngiyadlala. Yes, qhubhe nendaba. Kwamamezala ngabe yakuhleka ukubusa khona. Ngiyadlala Nkosi yami ngiyaxolisa. Kwakuba nalanto ukuthi silala ngenkulumo sivuka ngazo siyathukwa manje sesiyathukwa nje sesiphilela ukuthikwa nomakoti omdala. Yena belomuntu othulayo. Mina ngilomuntu othanda ukuxoxa ukuhleka ngihlezi nje ngefriendly nabantu. Nguyena into yabo. So ngangithi ngizama ukwenza abangani ngapha nangapha akusebenzanga. Umuntu agcina umngane nayo lo ngafika naye nemithwalo. Futhi kajinanga lonto emqondweni nami ukuthi nangu umuntu engifike naye ngemithwalo la. Mangizwane naye. Yena okay, so wena ngelesikhathi ohamba ngaso uthe April ngisho. May. Yena May, yena uye wasala. Same day. Sahamba same day. Kwakushobi. Yo. So uma ufika ekhaya, ngiyacabanga nje. Meeting. Ngabizela ngaqala uyangiphusha ngesaka Sibonda. Yaqonda ungesaka Sibonda uhlese isithunzi sami. Umakoti akami kwaSibonda. Even virginally kwaSibonda umuntu akaSibonda umama. Hawo. Yena ngehlese isithunzi ukuthi angesaka Sibonda. Ungisaka Sibonda ukuthi mina ngidala endlini yami. Oyiwani into ayibuza Sibonda, ufebile na umbambe nendoda yini? Yabo. Wayengabizanga umndeni wakhe. Umndeni wami ngesheni. Ayithi nje utata omkhulu wami ngathi umtata omkhulu wami. Akaza bese sidini lami. So even nobe biziwe ku uselessness. Ngoba ngizohlala ngithule ngibukele besho yonke amanga lawo ngami. Ungeke uzokwazi na uma ngiphendula ngiyafokofiswa same time. Fokofiswa kulo owasekhaya bekumele abuya ngimela, uyangikhulumela. Ushiyo amanga kushiyo amanga mangithi ngiyaphikisa uthi ayenzekanga lento kanje yenzeka kanje. Kuthiwa angifokofise nakuqala. Hawo. So bese ngivele ngithi mangibizela meeting ngivele ngithule ngibukele nje basho. Nqambe ube yazi ukuthi amanga la futhi mangazisho zonke into abashilo bangahlawula into angaze bayibone. Bathi ngoba lo okuyena umzali wami akangilaleli. Engathi mhla ngimtshela ngelinye ilanto awungasho ngane zesikhathi lesa ngithi wangifokofisa nje. Awuzongizwa kanjani. Like ngiluze okuningi. Kubona umfana ezokuthatha ekunikeza umndeni omusha. Noma umusho sisabasha yonke into yakho ibe yintsha ujwayele ukuthi mina nginomndeni omusha. Phinde yena semfana ekuphuca la ekade sekujwayezile yo. So uma ubuyele ekhaya ke uyachaza ukuthi isimo sihambanga kahle. Angizange sayibeka ngisho ekhaya. Uye waya kuphi? Mina ngaphuma emzini kunegama lethu kuyenyamezelo emzini. So nami ngasebenzisa lo gama ukuthi kuyenyamezelo emzini mangihamba ngentodeni yami. Until things cools down then bese ngiyabuya. Mina lo ngiphelele na ibhetri khona ogesi la kule ndawo hlala kuyona sesiphathisa abantwana besikole. Okay. Mina lo ngithatha isuitcase ngiyapakisha ubaba omncane wami yena sengikhiyele endlini yami pho. Faka isikhiye ukuthi mina khonto ngizoyithatha bathi mangihambe lapha ngidingeki. Usuxoshwa uyena. Ngoxoshwa yena. Mina lo ngiyontshontshwa ispec key. Ngiyevula endlini yami pakisha isikhwama sami nesuitcase. Wathi efika utata omkhulu ezansi kuzokhulunywa mina ngabe singasekho. Ngithe mangisestopini ngathi ngiyabona hayibo nanku nomakoti omdala nayo imoto yakuba iyadlula uyolanda into zakhe yomlanda ke. Yena ke wayinabazali bakhe ayithi mayifona manje. Bafike manje because kwakunemoto kubo. Bafika abazali bakhe yakhulunywa lento lena ubona bakhuluma wase ivele sepakishile ethi nakahlala uyahamba. Hawo. So awahamba nami ngabe ngihamba. Ngabe ngenhlahla vele ngase ngigcinile imali ukuthi mina uyabo uma ngabe yonke lento iqhubeka kanje mangibe nayo imali yokuthi ngikwazi ukuhamba yabo. Hayi ngilo ngigcina imali. Mengiphiwe imali ngigcina ngibeke. Hayi kushuthi ke ngihambe ke ngize la kuyena uhlala eThekwini ngithi. So mina lo ngiyasuka le emakhaya ngiza le eThekwini mangifika
ngicele komnye ubaba ucela ngifonise ngifuna azongihlanganisa sengifike eThekwini athi nje we mina ngazi usemakhaya vela vala ifoni phinde ngifona ayidrop ifoni ngicabanga eThekwini unayo imali yokuphindela emuva anginayo yo ubunemali yokufika la eThekwini kuphela eyokudlula anginayo futhi usuke emakhaya Farm Julie uze eThekwini emabhilidini amakhulu awazi nerank ukuthi ingakephi uma ubuze irank ukhonjiswe uthi udlula la kwakunendlela eqopha kaSpaka phakathi ephumela eSpaka ungale kwelinye side uthe ngiqophela ngiqondo ngizolahleka la mina ngijwayela izitrato mina yabo so ngacisha abantu inkunzi futhi nangalelo langa lelo ngasizomunye ubaba lo wanginika imali yokudlula uthi mangile kunjani mangigoduke ngithi ngisathi kanjani ngenayo imali avela acisha ifoni ngithi ngiyamfonela ifoni amangayifoni ngifonela ifoni ababa ayibambe meyeza ukuthi mina avela ayidrop hayi ngekuhlale ngikhale ngokungazi bangizothini uzokwenza njani lo baba athi malini ukuya la uyakhona ngithi mina 6 kwakusayi 10 rand ukusuka lekhona ngiya eMayville because eMayville khona ekhaya lami khona ensimbini baba umncane ngihlala khona hayi mina lo ngihambe ngibele ngihambe ngiyababa umncane baba umncane uthi wezwa ngani wayesazi vele ukuthi ngizofika ngihlumeze kakhulu ngangikhala ngakwazi ngisho ukuphuza amanzi la ukhuluma uma mncane ngiphuzisa amanzi athi mangilala ngalala ngavusa abancane mayifika mafika ngimbuza ke manje sengihlesela umoya kwenzeke ngiqala phansi ngixoxela ukuthi hayi kwenzeke kanje awufonele umfana uzokhambisa kuyena okay mina lo ngithathile konjana ifoni ngakusasa ekseni ngiyothenga i-airtime imali i-airtime ngihambe ngothenga kukeduze nomgaqo ke kuhleze khala amakhulu amahuthi ngihlala yabo ayibuza ulalephi ubuza ukuthi ngilalephi fonela yimina nalapho ulalephi ngizobuza ukuthi nabo lindele bangilalephi ngilele emgaqweni njengibuza nje amahuthi ngilele emgaqweni ngizophinde ngizincenge mina futhi ngithi ngilale kababa omncane ensimbini ngingahambi ngabo omncane since wena ngezange uzongilanda baba omncane uthi ngineza address uzongiletha lapha athi ningezi la hawu hayi ngithi mina akusimina ngithe ngifuna ukuza lapho baba omncane the ngize lapha azothi hayi angingezi la mina ngazi usekhaya mina the ngiqeda drop ifone nje mangingena nje eminyango ngene message ethi ungasabuyele ekhaya ngiqale phasi ngikhale ngizibuza uba ngenzeni ngoba phela mina akafuni nokusiza sami story ukuthi kwenzekeni kubo ngese ngibe la yabo kibo bamtshela ukuthi mina ngithatha imithwalo yami ngahamba ngathi ngiyagodoka akho umuntu engimtshela ukuthi ngiyaphi mina bangihamba thatha imithwalo yami mina ngahamba kodwa yena kubo bamtshela ukuthi mina ngithatha imithwalo yami ngiyagodoka kunana manje akasazi esatlanda story nana manje nigcina nikhuluma nagcina ukukhuluma ngaleso sikhathi ugcina wamkhuluma naye nalapha sake sikhulume wangifica ngihleli nomakhulu wakhe umakhulu wakhe akasekho wamfica ngihleli naye ngizixoxa nomakhulu wakhe wangamazi wayokwenzana wafika lapho wancoma nje ubuhle bami wasuka phuma wahamba ngazithulela mayidibana na like mangabe sidibana ebantwini wenza ngathi yonke into i-right and azanikeza abantu bakuba i-hope yokuthi mhlawumbe one day ngizosiphinde sibuyelane ngisingafanele ake uzobe njalo akangifuni lapho ukuthi akaze angithande shuthi nje nazifunela nje yabo hlobo ukumbona umuntu uyamazi umuntu wakuthanda uba nayo lanto ukuthi akuzwele loya akakaze bangizwele hlobo engaba ubekwazi lo muntu ukukhuluma nefoni ngilele naye eduze kwakhe khuluma ukuthi ange-exist ukuze ngifind out ukuthi uyahlalisana la eThekwini mhla ebuza usisters ukuthi hey ubuya nini lana kwathini nathi ngizobuya ngosuku ukuthi kodwa mina manje ngibuza ubuya nini vela bezofuna ungidlisa yini ufuna 5 korobe ayibutshela ukuthi hey mina umuntu uthando luzela automatically mangabe ungangithandi nje senzela mina naye besipretendana like imaske kitchen is right is happy couple ngoba wonke umuntu usazibuza namanje ukuthi nehlukanisa yini kwenzakalani lapha bazi behind doors okwenzakalani lo muntu bengakwazi ukulala nami engaphuzanga utshwala kokuqala nje mesoba akakuthinti bengakazalala isoap
Hawu. Ukulala sofa. Hayi. Akakwazi ukulala sofa. Befika edakiwe ngoLwesihlanu ngomgqibelo ethaveli ngesonto uphuma uzokuthi uyahamba ubuyela back emsebenzini. Phelile lapho. Ikuhlumeza kangakanani impilo yakho nje? Soloko nje wahlangana nomlisa lo. Uhlukumezeke kangakanani? Isahlukumezekile namanje. Imagine 10 years. But still. Like angisenayo ama-feelings omunye umuntu wesilisa mina. Le fact ukuthi angisamncenga umuntu wesilisa mangabe ngibhayizela nje ngisheshe ngibonise ukuthi hayi nami ngikho la. I believe ukuthi emakhaya nineyimfundiso eziningi ezihlukahlukene. Mhlambe mangase ngibuze nje okay angifuni ukuthi ngala eThekwini ngisho khona kuphela but iningi lethu enjengama 2K ilokishi nemakhaya ufuna ukusho kanjani? Fine. Thina ngala sazi ukuthi if kukhona ekuhlukumezayo fanele ubone i-psychologist ke uhlale phansi nayo ikhanselishe ukuze uzoba right into enihlukumezeke kuyona. So emakhaya nina banikhulisa ngalendlela ukuthi bathi abantu abadala mawuhlukumezekile yini ekwenza ukuthi ube right? Emakhaya wazelwa umuntu anihlukumezekile qala emakhaya. Futhi Nkosi yami. Wazelwa umuntu anihlukumezekile. Iyona lento le yabulala ogogo bethu nokhulu bethu. Bebehlezi becindezelekile ngaso sonke isikhathi. Emakhaya akwazi ukuthi ukhuluma ngalonto obuzogcina sobizwa ngayo. Ukuze kuthiwa yena umzali wasemakhaya makuhambisile kosele khoshe naso ubuya thathelana isibanibani uthathelana depression tothile so asho jala lo thathelana depression tothile uvela ubizwe ngayo lo vele ubizwe ngayo lo mina ngizamile ukuzibulala kaningi ngizamile ngawuba lama chemicals asemzimbeni nami ngangizijova ngawo mhlambe one day azobuya mhlambe life yami ayiqala iqoqeka mhlambe la yobuya khona nawe because wazi izinto zakho maqhaza zilunga uzama ukuzibulala ngenxa yaso lesi simo lesi kuningi kakhulu kuningi uyakwazi unganakwa unganakwa kwini unganakwa emzini wakho unganakwa endoda ole kunjani unganakwa esikolweni yabo yonke indawo onaka hawo mina bengiyintombazane ngedwa ekhaya bonke abantu abanye bese bekhulile beganele besemzini yabo mina ngedwa bekhule ekhaya nabafana abawu6 kodwa mina bewashile izitshe baphekile bakhila amanzi yonke lento le yenziwa abafazi beyenziwa yimina in age of 12 so awukazi nje uzube nobumina ime time nje yona into okhule waba nayo ngikuzwile sisaqala ukukhulumisana uye wathi wena wazi ukuthi umuntu omnyama mumbi ngithandi le nto yazi njengoba ngikutshelile nje ukuthi umuhle angazi singafika kanjani ekuthenini uyasizakala ngokusemqondweni enhlizweni ngenxa yokuhlukumezeka ungazinikeza ukuthi mina bani ungazeyi because umuhle and ngiyazi ukuthi nangelinye ilanga mhlawumbe usawubusiseka ngomnyeni ozokunaka akuthande nibe nomndeni nezingane ezinhle ezonihlonipha njengabazali bazo so ngicela unciphise ngase kunyezini like sengisho ukuthi mangithi ngikhule ngazi ukuthi umuntu omnyama mumbi lento engenze ukuthi ngize ngicine ngiba imodel ukubatshengisa ukuthi lento abayishoyo ayikho yes yabo ngiyajabula mangabe ukuthi ukhuluma kanjalo ngabe manje khona isolo khona khona umfoka bani izanazo umfoka bani umthimkhulu okay ngabe mhlawumbe uyathembisa ngezinto nje ezela ngasemshadweni somehow okay so angazi but ubongibongela kuyena ukuvala lesi sikhala lesiyana kona noma uke wachaza ukuthi uhlukumezekile namanje but ngiyacabangela ukuthi at least uyasivala like angazothini ngiyekwenza ngidibane nomuntu angifuni ukusheshe ngisho because ngidibanile nomuntu last for 7 years sanengane eziwu2 for 7 years nomuntu sahlukana why I'm not over why
Akudluleki isidalo. akudluleki. Angazi noma ngizothi ngifuna i-closure mhlawumbe angiphendule ukuthi yini le ngaka engayenza Ukuze uzokwazi kuyena, ukudlula. ukwazi ukuthi Ya udlule. i-closure iyasiza. But Khona yena noma ngathi ngiyazama ucommunicate naye ngifuna ukwazi ngimsendele i-voice note mfethu ngifuna ukwazi ukuthi angisakufuni back. Cha. But uyadinga ukwazi. Ukwazi ukuthi yini le ngaka engayiyenza ukuthi ungilaxaze ngendlela ungilaxaze ngayo. Uyabona? Ngoba phela kusho ukuthi le ungilaxaza ngendlela. Kusho ukuthi yena wayedinga indlela yokuthi asuse abazali bami ebusweni bakhe. Ngoba same time ngihambile. Kuphela ngisho isonto bahambisa inkomo yami. Ngene babengayihambisa. Kuphela ngisho isonto zange ngizwe ngisho uyolanda bazihambisela bona inkomo kami. Uye wathi nike nashada. Kwakumendo nje umgani. Oh, okay. So So lo onabantwana naye ke manje uthe nahlukana naye. Naye waphindwa kwakhela isin stress phezulu kwesin stress bonus. Because yena ke ngizamile. Wavela yena ke nje kwawesa vela i-drug addict. Lapho ngizamile umsiza, ngimsize abe sober for 9 months. La ngangise ngitshela khona ukuthi usober all right. Ngona ngokuhamba ngiye ekhaya. Ngathi mangibuye endlini esihlala kona akho sitsha, akho TV, akho nix kudayisiwe. Okay, fine, uzidayisile engabe nankinga. Ngizosebenza futhi vele lo muntu ngithanda ukuziphatha mina yabo. Independent kakhulu. Angisafuni nje udepend. I think impilo yakhe ekufundisile. Angisebenzi ngizibuyisele back into zami. Mhla thatha ifoni yami ayidayisi. Wadayisana ifoni yakho? Ngabe hayi wena ungithandi wena. Ngabe uyangazi kahle ukuthi mina ngumuntu we-social media. Wena thatha lento engiyithandayo. Udaxazela uyahamba uyidayisa for ntoni for ama-drugs. Angcono mhlawumbe uyidayisile wathenga ukudla. Manje akho lutho othengile ngikubonayo. Uyaqamba manga nalapho uthi uyilahlile. Bapha abantwana? Omunye useKokstad. Mngakanani? Una 7. Ufunda grade 1. Ozemva kwakhe? Lo munye la kumina. Oh, okay. Yeah, at least bakhona. So mangase kuthiwa kuyenzeka umndeni wala wawuganele khona before uyayibona le video le ungafisa ukudlulisa mapha amazwi ubona. I do understand ukuthi mhlambe ngingenze ukuthi awuthandi kwakhuluma nabo, but mase kuthiwa nje ngikunikeza isikhathi sokuthi khulumisana nabo ungafisa ukuthini kubona. Well, umuntu engangakhulumisana naye akasekho. Okay. Yena futhi ushone sesivana kakhulu ngalendlela ukuthi bekwazi nokuthi angithume down, like make it down because bengihlala down. Make it down angifonele because bekesegula. Fonele ethi mangihambe ngiyomgrosela, nginikeza ebuye emakhaya. Okay, right. Bengisuka eKokstad ngihambe ngiyombona kwakhe ngekho right. Ngoba noweseshonile ngihambile ngakothize kokugcina. Ekotizeni kwami kokugcina kwaba ngangazi noma bangimaketha noma phela bazi abantu basemzini bamakethana sonto. Sizothumela abantu balekhaya baphindele lapha yana kokuxolisa kanti ngathini. But le ngangize ngayo kwangathi uyajabula, wajabula ngalesikhathi engibona. Sisikhotho njani ngathi ngakusasa. Usephumile lapha. Ayasekho lapha. Angazi why enikeza abantu abadala ihope. Into engeke izenzeke. Ngoba ngeke isenzeke. Yabo. And futhi kosisazala bami sisa right. Like right. Sasingezwani lesikhathi but manje si right yabo. Umlisa ke mase kuthiwa kuyenze uyayibona ivideo ngafisa ukuthini kuyena ke. I wish ukuthi mhlawumbe angangitshela ukuthi yini le alaka ngicacisele ngazi ukuthi wenzani. Ukenzani yabo. Like akakaza akhulume nami akaza thini nami kusuka lapho nje uyangibingelela ngathi yonke into right but mina akukho right, akho into right. Mina akho into wangilimaza kakhulu, akho into right. Kodwa dadewethu abasakhula ungathini kubona mase kuthiwa nje ubakhulisa uyabaphaphamisa uwenza ukuthi imiqondo yabo ithi qwebu mawuchaza ngokuthi mebehlukumezekile ebuncaneni babo mebekhula behlukunyezwa abantu besilisa kodwa bathulile bangasho lutho ungafisa ukuthini kubona. Kubalekile ukuthi ube naye umuntu okhuluma naye. Okulalelayo okuthembayo ungathuli because the more uthula the more ikulimaza engqondweni. Okay. Nanokuthi futhi akufunekanga futhi uziphindise endaweni eyodwa
umphepha like if ukuthi ubukade ukwi-abusive relationship Uphinde uvumelene. mangabe uzibona iy'mpawu ze-abusive boyfriend then phuma kusase kungaze ngimosheke ngoba ke kuthiwe uma ugibela isitimela esirongo the more uya phambili the more i-cost yehlika kusa-eli ngoba uyazibona ugibela i-transport erongo yehlika ngoba the more uya phambili the more uzokhosta awumela uphinde imistake eyodwa kaningi funda kulo mistake makuthiwa masifunde kulo mistake akusho ukuthi asenze ama-mistake njalo Yes, but asivime ngandlela zonke ukuthi angabe kusenzeka. angabe senzeka So ama-red flags asiwanothiseni then sijump. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kuhlelo lami. Ngifunda izinto eziningi-ke. Yo, hayi ungifundisile shem. Mase siqedile nje kusho ukuthi ngizokutshela ukuthi ungifundise inani. Kodwa ngesingami to be honest ngirise ngokuthi ngingakhulile emakhaya indlela engidaleke ngakhona shuthi ngangofekuseni shuthi ngangofekuseni but ngiyabonga ukuthi nakho sakhona uyaphila and inkomba ngazi ukuthi ziya ngasekuhileni and lami ngiyakufisela impilo enhle ugcina ushadile nophesini wakho lo okhona njengamanje nihloniphane nibe nezingane ezizokhula zinihloniphe zinithande njengabazali benu so ngifisela impilo enhle uthe uma umntola ngisho sisiwami ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele ngiyabonga nokuthi ngidibane nesihloko sami ngigcineni bakithi ngiyaxolisa ukuthi ngiphuza isiphuzo esivelile ukuthi yesana ukoma hayi ngoba ngisi-advertise nanokuthi manje uzongithethisa ngibona ngiphuza lento le kodwa Nkosi yami wema ngiyaxolisa ngiphuzi njalo nje ngomiwe ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele uhlelo lethu ngiyabona lapha kwi-comment section abantu besilisa bayangishaya bathi Stufuza mfethu asiyifuni lento yenzayo mfethu why manje uvusa amanxeba why sasofonelwa manje kuthiwa asikhokhe bakithi inkomo kamama ibalekile mewazi nje ukuthi wonile hamba uyokhokha mekuthi awunayo imali ufuna umsebenzi hamba uyosebenza phanta ugcina uyikhokhele because now usazozala ingane zamantombazane and uyofisa nawe ukuyithola imfanelo zakho njengokuthi kubonakala ukuthi nawe wazala awubolanga amathumbu so asenzeni into eright kuona wonke umuntu esiphilisana naye emhlabeni sithandaneni sibambaneni ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu bye.